Ngicela ukuphendula nangoBonga Musa 234 uthi hayi sabandawonye induku siyivumeni ifile lento yenkatho. Ngeke mina ngivume into engekho. Ake nje ngize ngivume into engekho. Yabona ke mina ngaphekwa netshe kwavuthwa itshe mina ngingavuthwanga khohlwa. Yiphi efile? Uma sibheka ithola amavoti amangaki inkatha manje ithola amangaki yini ke efile yini wenza i-vice versa futhi mina ngisiwa kini mina siwa abandawonye ulimi lwakho ngiyaluzwa ulimi lwakho nje alikaze nje libe inkatha uma uthi ifile lento yenkatha ayikho inkatha engakhuluma kanje ungathi ke sabandawonye awusiwa kithi wena yabo awusiye nje isidalo bese ngiphendula nango bani bathu bani uNduma Jola uthi nawe njomane yeka igama lamsholozi wazi wakhuluma kahle yazi ukhulume kahle yancoma mina kulento ekhulumile ngizophendula nje labo uyazi ukhulume kahle nawe njomane yeka igama lamsholozi bese ngiba nombuzo awubuyisa ividiyo yami la engithuka khona umsholozi ukhulume kahle impela ngiyathanda ngoba ukhuluma kanjalo awubuyisi ividiyo yami la ngikhulume khona ngegama lamsholozi njalo nina maniphosta uhlabisa this untuli that uhlabisa this untuli that futhi nize nibathuke wesiphathi mina ngakhulelwa phe kwesisekelo senhlonipho ngiyakhuluma mina ngomhlonishwa uZuma kodwa ngimthuke uma uthi angiyeke igama lakhe ngeke ngikwazi ukuliyeka igama lakhe because usepolitikini into okufuna ngiyenze ukukhuluma ngalo ngenhlonipho noma ngigxeke ngokwakha sikwapolitiki la baba asikhona emakhaya omama so engingakufuna izinhlamba ezibheka kubaholi uma uthuka umholi umdelela umholi umehlisa isithunzi umholi ukhombisa thina ukuthi nasekhaya kini ayimfundisa yikho isikhathi esiningi abantu abafika nodlame ilaba bomkhondo ukuba bayekhankasela bayeka abanye abaholi ngabe kungcono kabi mhlambe nayo baba uZuma ngaba sikhulumi ngaye ukuba nabo bayiphethe kahle abakhulumi kabi ngabaholi benkatha so ngizophendula lokho nje ngiyabonga mfowethu uphendule kahle sengizoliyeka igama likaMsholozi take it from me now ngiyaliyeka manje mangikhuluma ngaye ngizokhuluma ngenhlonipho but oqalile yini ake nilungise ulimi lwenu uqala ngoba lento yenu ngayikhuza kudala ngathi lento yenu eniyenzayo yokuthuka abaholi izosibuyisela emuva anifuni nina ukuyiyeka kodwa uyakwazi ukuthi mina ngiyiyeke anifuni nje ukuyiyeka so akube njalo ke bhuti ngiyabonga ngeke ngiphinde ngilibize igama likaMsholozi ngoba vela akasiya kithi futhi angimthandi ayikho into engihlanganisa naye into engizoyenza nje ukuthi ngizokhuluma lokho kufanele ngikukhulume ukuvikela isithunzi senkatha and kuyongisiza ukuthi uma ukuthi ngishayeni ningishaye uma ukuthi ngibulaleni ningibulale ngoba engizokwenza nje ukuvikela isithunzi senkatha nesithunzi sezwe leli nina enifuna libuyele ehlathini izwe leli lase South Africa izwe lami iKZN indawo yami so kumele ngidefende
by all means. So nje be free but angisakhuluma ngomsholozi kodwa ngizolivikela igama lenkatha, ngizolivikela igama lezwe, ngizolivikela igama le province. Ilokho nje. Ngiyabonga.